Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Isiqubule umsindo kubahleli bemidlalo yeboxing impi yomculo Cassper Nyovest kanye NaakMusiq ebingempela sonto ebe nesasasa kubantu. Nginibingelele ngiphinde nginamukela kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala isijonela lelikhasi wamwelekele igama lami usibonga konke wakandwandi Muthanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Impi ka Cassper Nyovest NaakMusiq isiqubule umsindo kubahleli bemidlalo yeboxing South Africa ukuthi engathi kukhona okwenzelela ku BSA. Uma isizoqhatha abaculi abaphethwe uSamro umbuzo uthi banawo yina ama license okulwa bayenzile yonke yina imgomo eyenziwa anduba ukwazi ukuyo okulwa. Uprofessor owaziwa ngeleka Dr. 3 Second osuka kwiJoy 4 Joy Food Boxing uthe abatshelanga ngani bona abaphethe ukuqhathwa kwabantu kuyiboxing uma kuzokwenziwa lokuqhatha kwabaculi. Uthi ubonile nje kwenzeka isasasa kodwa ke lokho ukuphambene nomthetho. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona eziguleni zokuxhumana ngawo lo mdlalo obubhekwe ngabomvu la ugcine kunqobe khona NaakMusiq eguqisa uCassper Nyovest owakeke washaya oyi-YouTuber uSlick Talk. Bafethu ke mina ngizofisa ukwazi ukubhala kweni khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awukubambe evidweni elandelayo. Ungakhohlwa ukusilandela lapha ekhasini lika Instagram @zwide_media.